Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibekele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina umfeza uNtuthu Khumalo bathi ila sibona amagomede phansi amhlabelanga wey'ngane zakwethu la ngikhona-ke. Uma ukuthi mhlawumbe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulekha kanjalo futhi-ke nokushare kwikona okukhulu kunakho konke. Iy'ngane zakwethu inkuzbalanga laphana uphakela umthakathi iyakhuza laphana ey'nsizweni ey'mbili laphana insizwa lesikhulume ngazo kulezi y'nsuku okungumthandeni umfoka Manqala kanjalo nomsoco umfoka Khumalo. Lezi insizwa wey'ngane zakwethu uzokhumbuleka ukuthi kunomdonsiswano khona ngomunye umama wey'ngane ikamthandeni laphana bese eloboleke insizwa Khumalo umsoco umfoka Khumalo. Ngane zakwethu-ke kuningi osokukhulunyiwe ngalolu daba, kodwa naye inkunzimana laphana inkosi khona uphawula umthakathi umfoka Ndawandawo ufike waphawula naye ngalolu daba obhale kanjena ipost ekade eyifake enkundleni yokuxhumana eFacebook. Umthandeni Manqale sibonga msoco umfoka Khumalo. Bana bakithi ahiya babhemi nina nizinsizwa ezinhle futhi ezenza kahle, kodwa lokho enisibonisa khona kusukela ngo-2021 akusikho kwabafana abafana nani laphana. Izinga lenu likhulu kakhulu kunalento, ngeke ngingene kakhulu kulo msindo futhi lokho enikwenzayo kuhlangene nendima kamaskandi-ke kodwa kuthinta amagcika asemakhaya kini. Ngakho-ke kunobungozi obungagcina busikhethisa nalaba abajabulela izinto ezinjena kusukela yaqala into akusibo ubudoda lobo. Ningabhekani nodwa, kodwa-ke nisibheke nesimako phakathi kobhova. Cabangelani thina, cabangelani abazali bentombi nezihlobo zayo, khumbulani ukuthi ningamadoda. Ngakho-ke kukhona lapho kufanele zibhekise khona uwedwa angasekho abantu abaningi ayiphele babhema. Kuqala ngani-ke ningaphiki ngezishimane ezingakaze zithande ezibhiyoza ukubona into ibhidlika ayibambe ikhona wasethi University of ubunsizwa. Ngane zakwethu ubhala kanjalo inkosi khona uphakela umthakathi umfoka Ndabandaba ecacisa ngalo udaba lukamthandeni kanjalo nomsoco umfoka Khumalo ekhuza nje ngane zakwethu. Mhlawumbe lishino lakhuvo ngalolu daba ke hlala ne-comment section ngezolakhuvo ngalolu daba.